Sanibonani uMC Menzistor. Ingane zakwethu mhlambe ngaphambi kokuthi ngingene odabeni ngizothula udaba nje oluthanda ukubanzima kakhulu. Engicabanga ukuthi abantu abaningi luyabathinta kakhulu. Njengoba umhlaba nje usunje ikakhulukazi kulesi sikhathi samanje. Kodwa ngaphambi kwalolu daba ngicela ukuqala ngithinta indaba yalapha ku Facebook. Lapha ku Facebook niyakhumbula ukuthi ngangine page elikhulu lali more than 200,000 followers. Facebook walithatha ke ngenxa ukuthi wawusuthola amadent nje. Uyazi bayazi ke banama page Facebook uhambe wenza lezi zinto zawo uqhamuke nama violations amaningi. Lavala lelo page ngavula elinye bese lino 60k ke lona ngilikhancelile ke ngilidelethile ngalideactivate konke neaccount yami ngenxa ukuthi isinama dent amaningi account yami endala ngiphuma ejele ngaphuma ngavula leyo account so bengilokhu ngisebenzisa yona so inama dent nje amaningi so mangivula leli page leli bese livele likhona kancane kudeze qhamuka ident kwi-account ebese iba nomthelele page so ngavele ngadelete nje yonke into waqala phansi yonke into. Mawungena lapha ku Facebook MC Menzistor Media ilogo kuseyiyona igama kuseyilona uzolibona nje ipage lami kodwa ke lisene inamba ezincane liku 2.4k lizokhula kodwa mawungena kulona ubona inamba ubona indaba ezindala ingoba ngisaposta indaba ezindala ngiposta nje indaba ezindala khona la ngigcine khona ngithi ke angifake kulo leli page ukuze ikwazi ukugcineka ngoba la ngigcine khona makwenzeka kulahleka lama gadgets la lezi zinto zeni lezi lezi la ngigcine khona izolahleka nazo kanti maze ku Facebook ziphephile. Kukhona kabathi mangiposta lezo ndaba but ngasho khona kabathi hayi indaba sezimphelele washo wacima ku Facebook hayi indaba eningi kakhulu ziningi ngendlela ezisimanga nama ngizazi nokuthi ngingayichaza kanje ziningi ngendlela ezisimanga so ngizothi mangiqeda zona ke bese ngiyaqhubeka ngiyabhala ngoba njengoba ngisho nje ukuthi umhlaba unje manje umhlaba nje usunje. Abanye ke lezi indaba esikhulumayo bayithatha kancane abanye angazi ukuthi bahlalaphi noma kwenza ukuthi mhlawumbe bakehlelwa zigame kodwa nje bayithatha kancane while abanye zibasiza lokho kwangempela. Uyabona nje kade ngise Underberg mina bengingazi ke nanokuthi even abantu abangamatsonga uyabona nje ngake ngathi ngise khona indawo ekuthiwa iD48 lapha eMidrand isedolobheni nje eMidrand kuthiwa iD48 it's a night club angathi ngiyangena khona ngafica igenge yaseLimpopo yajabule ngibona isiZulu sabo asikho good kodwa indlela abajabula ngayo bangithengela utshwala obuningi kakhulu. Khona omunye nje umfo ongumtsonga osanda kungibona eDurban Station eGame City so a lot of them bangibhalela abanye so indaba lezi sikhulumayo uma usuke impilo uyibuka nje ngamehla aphezulu mhlawumbe ungagcina ungazwanga ukuthi sikhuluma ngani la. Kade ngisedolobheni eUnderberg nje namhlanje ngabona enye insizwa yasekhona la yakwaSusibo kodwa yakhona la not eXhobo kodwa kulezi indawo ukuthi ziyangidida lezi indawo kodwa around la kulezi indawo ila eUnderberg so siyajabula ke ngibona iyangichazela udaba olubuhlungu ngendlela esimanga ngise insizwe bengihamba nazo ngize ngayitshela yazi bafowethu impilo kwesinye isikhathi umuntu kodwa akangikho lapho. Namhlanje ngifuna ukukhuluma ngosizi lwensizwa yase Eastern Cape ngalibhala ku Facebook lolu daba kodwa kuyipage lele ngithi alisekho but ngilibuyisile futhi ngoba ipage masingasekho indaba endala izobe ngasekho kade abanye besobe sayithanda so ngiyayibuyisa lukhona lapha ku Facebook.
Lensizwa yake yangifonela yase Eastern Cape isebenze intohozo eGoli. Ngikhuluma njalo ngosizo olubhekene nathi thina gengentsha. Ukuthi uma ngempela ungayilaleli indaba ezifana nalezi, uthi mawudibana nalo uvela uthatha isinqumo nje ozoyisola impilo yaso yonke ngaso. Uthatha isinqumo sokubulala intombi uhambe uyohlala ejele uyisola impilo yakho yonke, or uthatha isinqumo sokubulala omunye umuntu oseceleni uyisola impilo yakho yonke. Kunomfo wase Eastern Cape uMxhosa uhlala eGoli, usebenzela khona eGoli, uhlala nomama wengane yakhe eGoli. Banezingane ezimbili manje ngoba ngikhulume naye ngicabanga ukuthi bekulast month, banezingane ezo2. Lo mfo uthi kusho wathi waqala wangifonela, I mean wangibhalela ku WhatsApp, cishe wayengicinga ku inbox ku Facebook na ku YouTube, uyabona ke angikhona ukungena wonke ama messages wazongithola ku WhatsApp. So ke uyangichazela ukuthi ikhanda lakhe licishe laphambana, kodwa ngenxa ukuthi ubesezazi ezinye indaba esikhulumayo la, so cishe lento imehlele esevela umqondo wakhe usuprepared ngoba kade aqala ukungilandela. Lo mfowuni intombi uhlala nomama wengane eGoli. Nomama wengane uyasebenza, naye lo mfo uyasebenza, bananesisebenzi endlini eGoli. So uthi lo mfo mayengichazela ukuthi yazi MC nje last month uthi khona into embi simehlele ngoba wangifonela nje isanda kwenzeka, wangibhalela ku WhatsApp isanda kwenzeka. Uthi lo mfo uyazi kade intombi yami umama wengane uyasebenza, so umama wengane bakade bekuyitrip, kade bekuyitrip yomsebenzi beyiBloemfontein, bebesuka eGoli beyiBloemfontein, beye-Free State. iBloemfontein se-Free State ne, bebeye eFree State. Uthi ke lo mfo i-trip ka 2 weeks ebehanje umama wengane yomsebenzi. Uthi ke lo mfo ngesikhathi ehambile umama wengane, kushuthi yena ubesele nengane le ena 11 months, ina 11 months ingane abahlala nayo ngoba lenenye isemakhaya Eastern Cape iyafunda khona. Le abahlala naye encane na 11 months bese kuba isisebenzi. Uthi ke lo mfo ngesikhathi ehambile umama wengane eya kuyi-trip eBloemfontein, yena lo mfo uthathe ingane ngoba uthi yamthanda lengane, nayo uyayithanda, ina 11 months iyamthanda nje kakhulu. So maye khona yena vele kujwayele ukuphathwa isisebenzi, usisi nje osizayo ekitchen. So ke naye iyamthanda lo mfo, uthi njobe ihamba uyakwazi ukuhamba nayo ngemoto njobe incane nje, uyahamba nayo, ayikhali nje, yamthanda ngendlela esimanga. Uthi uyithathile ke lengane njobe umama wayengekho, wahamba nayo wasala endlini isisebenzi lezi. Phela vele isisebenzi bangihamba nengane yami ngeke lokhu sibuza ukuthi awuyapi nengane. Uthi ngayithatha lengane baya ku dokotela wayokwenza iDNA. Lo mfolo wenza iDNA, abuya ama results njobe selena lo mama wengane njobe sekuyitrip nje, abuya ama result athi ama result lo akayena ubaba wengane. Ama result athi akuyona i-paternity test le. Mwenza i-paternity test ilento yokuthi ubaba wengane noma uyini, lento iyaphuma ngisho nangosuku mawuyenza kodokotela. So uthi lo mjida abuya ama result athi ingane akuyona eyakhe. Uthi kwaqhuma ikhanda khona lapho wavele wawasendela umama wengane njobe ile kuyi-trip eBloemfontein, wasenda ama result kumama wengane ku WhatsApp. Wathi kade ngikudokotela, uthi udokotela ingane akuyona yami. Lo sisi lo umama wengane wavele washiya itrip le yomsebenzi,
washiya uhambo wabuya wezegoli. Mayifika egoli afika axolisa angaphiki kulo phela vele ngeke uyiphikise scientific evidence, ngeke uyiphikise. Uthi lo mfo angaphiki lo wesifazana vele ethi nje axolise kakhulu, ethi echaze nje iqiniso lonke, vele ethi uyazi ukhona umuntu engake ngaganga naye emsebenzini, so kusho ukuthi uyena lo owangimithisa, ngoba ukuganga kwami naye kwaqondana nokumitha kwami. Wavele wangaphika nje wathi uyaxolisa kakhulu, ukhona umuntu waganga naye kanye, wathi nje kusho ukuthi le once off engayenza noSibanibani kusho ukuthi ngakhulelwa ngayo, ngoba akekho omunye umuntu engike ngaganga naye. Kusho ukuthi into yanini-ke yangunyaka odlule leyo. Ukhuluma lo sisi lo mama wengane, ukhuluma ngento yangunyaka odlule. So useyayiconfessa kulo mjida lo. Usethi-ke manje kusho ukuthi uxoxela mina-ke uyasikhuluma ku-WhatsApp-ke. Mina mawuzongithulela udaba ngithanda ukuthi ungiqale ungishaye ivoice note. Uyishaye ivoice note, ushaye bese ngililalela. Emva kwalapho-ke sobe sesikhuluma-ke mhlambe ngephone call or something, ngoba mawungishaya ngephone call uzokukhuluma okunye ngingakuzwa, kanti kwi-voice note ngiphinde ngiqale phansi ngililalele lonke. So-ke uthi-ke lo mfo njengoba ngufonela nje lo muntu ngiyamxosha la endlini, uyaxolisa uyanqaba ukuhamba. So ngoba ngimtshenile ukuthi ngiyamxosha-ke manje la endlini. Uthi manje lo mfo inhliziyo yakhe isondela kakhulu enganeni, ubeseyithatha njengengane yakhe. Ngithi mina manje uphi pholo mama wengane? Uthi ukhona usendlini. Ngithi mina kunzima-ke makunjalo, kodwa yini eyenza ukuthi wena uma umama wengane engekho bese uthatha ingane wena uyokwenza i-DNA nengane yakho lencane? Yini eyenze lokho? Uthi hayi ngivele ngezwe nje ukuthi angiyoyenza i-DNA. Ngathi mina hayi ngeke, ayikho into enjalo. Wathi hayi ngivele ngezwe nje ukuthi angiyoyenza. Ngathi mina ayikho into enjalo, ngicela nje ukuthi ngoba awukushuthi awukakabikho ready ukuthi ukhulume nami, ngoba mina phela ngikwazi ukuku-advise ngamanga ngento engekho, ngoba phela ngikwazi mina ngesihlobo ufanga uye nomngane wami, kufanele ngitshele nje iqiniso ngikushiya kanjalo bese kuba kuwena. Sengithi-ke kuyena mina ngicela ukuthi sikhulume nawe mawusu ready, ngoba awukwazi ukuvela ukuthi kukuhle nje endlini uthatha ingane umama wengane mayinyamalala uvela uthatha ingane uyise kwi-DNA. Yini ungayenzanga i-DNA ekhona umama wengane? Wathi hayi manje ubona ukuthi uzothatha i-offense nani. Ngase ngithi mina ake sikhulume mawusu ready. So-ke wabe sebuya-ke esengibhalela-ke, mhlawumbe kwaphela insukwana nje waphinde wabuya azongibhalela. Wathi hayi yazi mfowethu, ukukhuluma iqiniso, khuluma nje iqiniso. Lo muntu wesifazane engikhuluma ngaye, lo mama wengane engihlala naye, wangakithi e-Eastern Cape. Kushuthi last year ngo 2022 or 2021 bathola ingane, 2022 kanje bathola ingane yokuqala. Baqhubeka ke bathandana. Kuthe ke last year wathi ukhulelwe lo wesifazane, kushuthi usekhulelwa ingane yesibili. Wathi ukhulelwe usekhulelwe ingane yesibili. Uthe mayiveza ukuthi usekhulelwe ingane yesibili, base bexoxa bona bobabili, indoda yena lo mjida lo nalo mama wengane, ukuthi yazi kanti nomama wengane uthi kwakuyisifiso sakho ukuthi mayeseyithola ingane yesibili sengathi engayitholela emshadweni. Naye lo mfo uthi kwakuyisifiso sakho ukuthi engatholisa umuntu wesifazane izingane eziningi bengashadile. Futhi uthe mayesekhulelwe ingane yesibili lo wesifazane, base bekhuluma ukuthi okungcono abaye emakhaya beyokwenza utsiki. Angazi ukuthi utsiki noma utsiki, but it's a Xhosa word. Angazi noma ukuhlaba igusha, kodwa mayichaza lo mfo ukuhlaba igusha
ngathi ufaka umakoti esithebeni or ukwenza kodwa ukwenza umcimbi nje sort of umcimbi wokuthi niyashada ngesiZulu traditional ngokwesiXhosa. Angazi bazochaza abafowethu laba besiXhosa ngoba uthe mangichazela wathi hayi ukwenza igusha nje ukwenza umcimbi umshado. Angazi noma umshado omncane noma yini kodwa bayazi abesiXhosa the Xhosa speaking people. So ke uthi lo mfo base bethi no ngoba usukhulelwe asambeni semakhaya wenza ke lo mcimbi lo kuthiwa utsiki bawenza ekhaya. Angazi noma angazi ukuthi bawenze kanjani kodwa nje ukuthi benze utsiki. Umakoti ke wayesebuya ekhaya bawenza umsebenzi lo base bebuyele eGoli ngenxa yokuthi bayasebenza phela umjidi uyasebenza nomama wengane uyasebenza. Uthi ke lo mfo bathe ke sebeseGoli wayeseteta ke lo wesifazane eseteta this year ke. So kuthe mesetetile ngoba bengikhuluma naye mina anti last of last month ekhuluma ukuthi ingane ina 11 months ngalesi sikhathi sikhuluma naye ingane bena 11 months. Uthi ke lo mjida kuthe mayisitetiwe ingane kuthe mesitetiwe ingane bengikhuluma naye mina this year anti 2 months a month or 2 months ago. Uthi the mesitetiwe ingane basuka eGoli nengane baya sebelwenzile utsiki lolu utsiki noma utsika angazi lapho nje. Uthi lo mjida bahamba bayekhaya kubo beyokhombisa angani noma ingane yayina 2 months ngaleso sikhathi should behamba out of excitement. Bahamba kungewona nje amaholiday kuyi weekend bengasebenzi bavele bathatha imoto bashaya imoto bahamba basuka eGoli by Eastern Cape. Mabefika lapha Eastern Cape uthi lo mjidi umama wabo bathi mabefika nje ayi wathi ayimukela nje umama bajabule yabo babingelelana waseyimukela umama wakhe lo mjidi ingane wathi mayimukela nje uvala athi hawu kazi kufana nobanike lokhu ngoba cha la ekhaya nje akufani namuntu nje lokhu kusho ukuthi kufana nonina or kufana kodwa nje lokhu akufani namuntu lengane ayifani nomuntu la. So uthi lo mjida wangayinaka le nto yoku umama leshiwo mama lo ngoba phela ingane mesencane mina nje ingane mesencane mina angikwazi nokuyibona ukuthi ifana nobani. Futhi ingane mesencane noma ngabe kuthiwa iminyama isikhathi esiningi jwayele ukuba mpofu ingane mayizalwa ivele ibe mpofu. Uthola ukuthi mhlawumbe emva kwesikhathi ihamba vele ishintsha ingane ibe mnyama nje lokwange ibe mnyama sucu ibe mnyama nje kodwa yeka kade impofu ncanti niyakwazi lokho kuyenza. So asikwazi thina genge yesilisa ukubona ingane. So uthi lo mjida ngixake nje mama uthi uyibona ngani lento ukuthi ayifani nabantu bala ekhaya or something uthi ngoba yena ubona nje ingane yabo kanti umama wengane ihlale kuye lento leshiwo umama. Awuthi lo mjida behlaleke kubo kanga ukuthi baze bahamba ngathi babefike ngolwesihlanu bahamba ngomgqibelo ngenxa lamagama ashiwo umama ngoba lo wesifazana angayithandanga leyo nto. Bahamba kodwa nje bahamba ngesikhathi ababengahlelanga ukuthi bazohamba ngaso babuyele eGoli. Hayi bahlala kanti njengoba bebuyele eGoli nje kuseza amaholiday. Kuthenga amaholiday sekufanele beye ekhaya futhi bebuyele ekhaya Eastern Cape. Uthi lo mjida bese yena nje akekho la akanaka ngalutho nje lo mjida. Uthi bese ethi lo umama wengane kunganjani siyovakashela uanti angazi uanti ukuphi kodwa ukhona eEastern Cape naye. Ethi lo mjida ethi lo umama wengane kunganjani siyovakashela uanti kanti umama wengane ucasulwe kodwa lokho sekuvela muva ucasulwe ngamagama kaMama ukuthi lokho lengane la ayifani namuntu la ekhaya. So ingakho engasafuni kiwe ekhaya uthi amaholiday wayodlula kuanti. Awuthi lo mjida ayingivume nami ukuthi hayi vele uanti kade samgcina uyabona kanti nje siyathandana naye uyasithanda uanti nathi siyamthanda. Uthi ke lo mjida ayinanga impela ngamaholiday beshaye imoto beshone kuanti ukhona eEastern Cape.
uthi bathi befika ilabo anti laba bangayilena le uthi nakhona bathi bafika nje bethi bazotshengisa uanti ingane wavela lo anti hawu cha ifana nonina ke ayifani namuntu lengane naye esho very same thing uanti uthi lo mfo ayi ngize ngiqala ukuyiqaphela ke lento mayisishiwo uanti uthi kodwa ngibuye ngicabanga ukuthi hayi mhlawumbe uanti ufonele umama kodwa futhi umama waze ngani ukuthi sovashela uanti noma kusho ukuthi mhlawumbe babefonelana nje or something kodwa nje lo mjida no auntie wafike washo same thing wathi awu cha lokho akuzalwa nje akufani namuntu ezingane inzala ikhaza kithi yabona so ke uthi lo mfo eyilento ihlaleke kuyena ihlale kuyena kodwa manje esabe ukutshela esabe lo mfo ukutshela lo wesifazane umama wengane ukuthi yazi lento inhle kushuthi nje asabe kukhona ke abantu besifazane abesilisa abesabayo ukukhuluma izinto ezinjalo kubantu babo uyabona nje in this day and age abantu besifazane ngiyanicela umuntu wesilisa amecela ukwenza iDNA nengane ningathathi offense ningayikhulumi lento ukuthi akusho ukuthi angithembi kwasha wacima ningayikhulumi leyo nto yabona izwe ngendlela elipetuke ngayo ningayikhulumi leyo umuntu wesilisa noma yokuthiwa uganene mayithi nje ngifuna ukwenza iDNA nengane in fact iDNA kufanele ngabe semthethweni manje mayizalwa nje ingane yenziwe iDNA right from the onset kwaze ukuthi uyise wayo ubani ngale kulesi sikhathi samanje so ke uthi lo mjida akasabeke kuze kuba uyayitshontsha lengane lo sisi lo mayese etripini yomsebenzi kule trip lengikhuluma ngayo yomsebenzi yase Bloemfontein ayitshontshe kayo kwenza iDNA bese kubuya lama results so ke sengiyamtshela ke lo lensizwa lokuthi uyazi ukuthi kwale trip yomsebenzi lokukhulunywa ngayo kungenzeka ukuthi akuwona umsebenzi lo sisi uhambe lo mama wengane lo uhambe nalo bhuti bayikhiphile base Bloemfontein njengoba ethi trip yomsebenzi kungenzeka nakule ngane endala ahambe kwenza iDNA so that is very painful luckily lo mfowethu umuntu osilandelayo kakhulu umuntu osilandela kakhulu la inkundleni zokuxhumana ngoba uthi yathi mayifika lento ngiyakhumbula khona ivideo engangayenza lapha ku Transformation Live ngikhuluma ngokuthi kunabantu abake befisa ngisho ukuyibulala uma bethola ukuthi ingane akuyona yabo uyabona nje mina ngwacebe ekhulu mina ngifana nobaba ngiyafana nobaba ngiyangizwa abantu wele ke mina ngimpofu mina ubaba wayengekho mpofu kanje kodwa nje ngiyafana na but mina mangahle kutholakala manje kuthiwa ngenza iDNA ekuthola ukuthi ngisiwacebe ekhulu ngeke ungizwe nje ngibamba ikhanda ngithi manje angiseyena wacebe ekhulu lento yenzeka kanjani ngifuna ukubuza umama ngifuna umama ngichazele angeke nje izingiphathise ngekhanda leyo nonsense mina ngoba akusimina phela engangiganga ngaleso sikhathi ukuze mina ngingabisiwa acebe a lot of things engangiphathisa ngestress akufanele lento ukuthi uthola ingane ukuthi akuyona yakho well mawusuyondlile yabandala and all that bese uyathola ukuthi ingane akuyona yakho ngeke ungaphatheki kambi usudevelop uthando kulengane wa investor wafaka wayondla wenza izinto eziningi kodwa kukwazi phela ukuthi kuze kufike to a point ukuthi wena usufuna ukuyibulala uyibulalela ini for in makuthiwa ingane akuyona yakho ungazi uyibulalela ini so lo mfoko simficile leso simo samfica ese well equipped emqondweni ngenxa ukuthi ubesilandela kulezi inkundla zokuxhumana kulezi indaba esikhuluma ngazo lezi indaba ke yizo lezi ezenza ukuthi abanye bethu begcine besemajele ngenxa ukuthi zibathole beweak
Ngiyacela nakubantu besifazane bengayenzi lento ukuthi uma indoda icela mhlamba ngiqalela kunephutha esilenzayo thina bantu besilisa and leli phutha nami lake langifica hayi ukuthi ngumpetha ngiyena umpetha lake langifica nje kakhulu big time. Yabo mina ngangathandana nomunye usisi mina ngathi ngilele ngangimthanda kakhulu ngilele nje embhedeni ngoba ngangade ngingena ebusuku ngangade ngisebenza ebusuku ngabuya ekseni ngangalala ngagibela ngaye emakhaya. So ngathi ngilele nje embhedeni ngathi mangifika naye ngasaxoxa nje ngafika yabona mawusuka eThekwini uya kwaNongoma ukade ungalele kade ungena ebusuku uguduzwe imoto mayigudluze ihambe nayo itekisi uyakhathala plus uphethe ubuthongo. So ngathi mangifika sesindawonye saxoxa nje lokho senza lokho okwenziwayo. So ngase ngiyalala weza ukuthi ngilele kushuthi nje ngilele ngalala nje wenza izinto ayizenza so ngilele mina uxoxa nefoni yabo lokho ngamafoni ngama tablet itablet lokho okukhulu ungaka kwakusanda kufika lezo zinto kwakusadlisa nje ngambona ebhala good night yayithi le ndoda I love you le imbhalela I love you good night naye wathi I love you too I said good night ngambona leyo nto angikaze ngimbuze mhlambe ngambuza after ngaza ngayiveza ngoba kwakuthi ngoba ngathi mangiphaphama yabona ukuphaphama komuntu engaphenduki ngathi mangivula amehlo nje ngimbona ubhala ngefoni nanku I love you lapha unenhliziyo naku I love you too osuka kuyena ke manje uyakule ndoda no good night uyabona. So ngathi mangibuka icomment chat engenhla indoda yayithi mkhumbule indoda. So ngangambuza yabo ngangithi mangithi ngifuna ukumbuza ngangithanda le ntombazana ngangithi mangithi ngifuna ukuyibuza kuvele kube nento ezoma la ngibone sengazi ukuthi manje ngimosha lento ngimosha le relation mangibuza lo mbuzo ngizomosha le relationship. That's a problem with ngathi mina kangiselane well kangisenalo lolu vala I've been through a lot angisenalo lolu vala. So ngiyabacela nabantu besilisa ningabi nathi thina abantu besilisa sinenkinga eyodwa sithi simbone umuntu wesifazane ukuthi useshelelile la sithi simbone umuntu wesifazane useshelelile la sivele sikuzibe lokho thina sivele sikuzibe nje kube sengathi la sikubonanga sibe sikubona sikuzibe kuphinde kwenzeke iphutha lesibili eshelele umuntu wesifazane siphinde sizibe futhi senze ngathi asibonanga senze nje sengathi asibonanga kuphi. Yabona nje lo mfo engidibane naye eUnderberg engithi umxoxela udouble obuhlungu kakhulu uthi wambona wambamba umama wengane yakhe ukuthi uyajola wambamba ukuthi uyajola futhi okwesibili ejola nephoyisa wambamba ukuthi uyajola futhi okwesithathu elokhu emxolela nothi ukuthi emxolele elokhu eziba enza sengazi ukuthi akwenzeka ngalutho enza naye wayenenkinga yokuthi mayithi ufuna ukumbuza ngalento bedlule beyixoxe bedlule kuyona kwakunento emala. Uyabona into ukuthi ngathi ufuna ukuyona manje mawuthi bakufanele umbuzo umuntu wesifazane kube sengathi iyona usabuthi izokoneka le relationship yini. That's a problem ngathi thina abantu besilisa masithanda umuntu wesifazane and futhi kuba worse mawuthandana nomuntu wesifazane okwazi ukuthetha. Uyabona nje omunye phakathi kwenu nini enibuka la khona ubona ukuthi ingane yabo akuyona yakhe uyasola ukuthi akuyona yakhe but uyasaba ukuthi akuyokwenza i-DNA test ngoba ubona ukuthi lo muntu wesifazane uzothetha kabuhlungu uyasaba ukuthi nje yazi isithando sami asami sokwenza i-DNA test nalengane ngifuna senze i-paternity test. Uyasaba ukusho ubona sengazi ukuthi vele izomthethisa le ntombazana athandana nayo izomthethisa usaba nje lokho ukuthi izomthethisa kanti phela ukuthetha kwentombazane ukuthetha kwentombazane kusuke ngisho ukuthi izokushaya. Uyazi ukuthi kuke kube khona mhlambe la emafonini ke nibone khona umuntu wesifazane oke nimbone ehlohlolo izindoda yakhe ngabe edolobheni ngabe kuphi ehlohloloza ihlohlolo izindoda yakhe ayithethisa omunye uzothuya eshaya
yazi bobabili laba mungahle bathathu bafake esitini uhlalela laba wena ndoda nawe lwanini shanana bengamshaba nyosifazana lilale laphana kodwa indoda iyasaba nje iyasaba nje hayi ngoba isuke ingamsaba isuke ingeke imshayini lwesifazane noma isuke ingeke umhlule yini kodwa nje sinaleyo inkinga leyo abanye ke wele ke kuhle ukusaba ukushaya umuntu wesifazane ngiyakuthanda lokho ngoba ukushaya umuntu wesifazane akukho right ngiyakuthanda ukusaba ukumshaya kodwa hayi ukusaba ukukhuluma naye ungasaba ukukhuluma naye ngoba uma uzosaba ukukhuluma nomuntu wesifazane owamtshela ukuthi uyamthanda ngeke wakho umuzi nalowo muntu lo ngeke your manhood has been compromised. Siyabonga kakhulu.